Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate it. Sorry, it's 10% of season 8. Here recap or catch up no matter guys sahlangana siyaxoxa and izinto esixoxayo evelayo unembono ehlukahlukene ku social media. Mina ke ngiyenzatha TV show. Masekuba ukuthi-ke ngicabangeni ngento engiyibone ku-TV because i-TV ine-pattern yabo, bane-storyline sabo, ama-episode ubaqhubeka nendaba. Ku-number 5 umamkhulu, uMacele noMayeni. So kunabanye bathi uMacele ujabule because uMayeni uzozwa ubuhlungu if kufika u-number 5. Ake ngibaleke izinto mhlawumbe engike ngazizwa zisho uMayeni mayikhuluma ngendaba yomunye unkosikazi kubaba uMseleku ukuthi ubaba uMseleku indaba yesikhathi beyilolu hlobo lomndeni abayilona nezingane iy'ngane nje zona zinaso ngesikhathi esanele nobaba wazo. Also-ke maye kufika omunye unkosikazi okusho ukuthi phela isikhathi sesiyadivayideka ngenye indlela manje ngoba sebebawu-5. uMayeni-ke lo isithembu-ke zange azasithanda lokho sikuzwephi mayiqala le show nala uMayeni veza khona ukuthi ngosuku lakhe lomshado kwakufanele kube nje because umshado yena wayewufuna ukuthi eshade nobaba uMseleku kube yibona bobabili, but kwenzeka-ke kwaba yisithembu, wangena kulesi sithembu waphila kusona. Kodwa uMayeni mawumnaka kuwona onke amakhosikazi akaMseleku elandela uMangwabi banomshado okucacile ukuthi uhlukile kulento abakuyona okuyisithembu, banomshado wabo noMseleku. Sasa uMayeni usuyizile izathu size kumamkhulu. Umamkhulu uneminyaka eyi-20 ayibekele uMseleku ukuthi akasheshise enze aqede namakhosikazi, kodwa every episode efaka lokhu edwa kwamakhosikazi umamkhulu ekhona ufuna ukugcizelela ukuthi yingane eziwu-20. Leyo nto ithini? Umamkhulu lesi sithembu zange asamukele, zange asithande, and ufuna amakhosikazi ahlale azi ukuthi noma ngabe ubaba uMseleku wathini kubona kodwa yena beze bebe khona ingoba kuney'ngane eziwu-20 ey'funa ubaba uMseleku. Ngaphandle kwalokho bebezongaba khona. Sisho ukuthi umamkhulu-ke uyayikhona into ayishoyo ngoba phela uyayisho. Phinde futhi kube nenye i-meeting eba khona ngalesi sithembu noku-edwa kwa-number 5. Iphuzu elizobe komamkhulu liney'ngane eziwu-20 ngoba iy'ngane eziwu-20 yilezi ezenza ukuthi uMacele, ngithi kusho umamkhulu, uMacele avumele amanye amakhosikazi ukuthi ubaba uMseleku ebashade. Kuze kufika la i-episode umamkhulu nobaba uMseleku bekwi-secret location la bebhukhelwe khona uMakhumalo because bayo-enjoya beyojabula. Le episode le yaku-season 6 iyafana futhi ne-episode yaku-season 5 yaMacele noMseleku because bakhuluma into eyodwa. Oqala le nkulumo umamkhulu uthini-ke umamkhulu kuMseleku? Uthi ukuvuma kwakhe isithembu kwakungasho ukuthi uvuma ukuthi yena akabekwe emuva, right? Ubalani-ke izinto ezenzakalayo ney'thembiso uMseleku amthembise zona nezinto unhappy ngazo ewumamkhulu utshela uMseleku. Yilana-ke ngithi mina uMseleku wakhala waze waluma uMamtolo le nduku wayephethe. Ngizonifakela leyo part, ngiyayidlalela-ke kodwa. Uthi-ke uMseleku kule episode into emdida ngumamkhulu umnikeze isikhathi, kulesi sikhathi amnikeze sona wase uMacele wasebenza against uMseleku ukuthi engakwazi uku-eda amanye amakhosikazi, uMseleku ebala lamakhosikazi anawo. Ithini-ke lento? Inhliziyo yamamkhulu ngendaba ya-number 5 namanye amakhosikazi amlandelayo ayimhlophe qwa.
Yingakho-ke ngithi le promo bayenze ngqo njengo-season 2 wakwizingane zesithembu. Kodwa manje ngisafuna ukuveza lento ukuthi umamkhulu hhayi akusiye ukuthi uJabulele number 5 manje. Yini-ke ezoshintsha uma umamkhulu ku-season 5 ekhala ngokuthi ubekwe emuva ngezinto zakhe nangezithembiso anikezwe zona, athenjiswe zona? Ku-season 6 umamkhulu ukhala ngento efanayo. Kulama episode ngizowafuna ngisho ukuthi u-episode bakwa-season 5 because wayekhuluma futhi nje ngomoya ophansi ku-season 5 etshela ubaba Mseleko. Ubaba Mseleko wazi wathi kubuhlungu-ke kuyena ukuthi utshelwe umamkhulu ngezinto okufanele ukuthi azenze azithembisile yena. Season 5 lo. Season 6 la ubaba Mseleko esekhala khona ethi into yena emdidayo ingoba kufanele ethole amakhosikazi ngokusheshsha, kodwa mayefika nomuntu umamkhulu ufike ethi cha, kwawona lamakhosikazi awashadile, umamkhulu wayelwa. Season 7 umamkhulu uthola ithuba lokuthi echazele uMaNgwaba ukuthi njengoba eqhubeka ezoba nomembeso, kodwa mayesemile nabo kuwusuku lomcimbi lo Mseleko abame naye uhusband wakhe, okuba khona indawo engemnandi ngokuthi lesi sikhathi esinje uyasazi ukuthi sisho ukuthini kuyena ezumamkhulu. Wakhuluma futhi ngezithembiso ubaba Mseleko angazigcini. Wathi uMaNgwabe yes, uMseleko uvele unjalo ngoba naye zikhona izinto uMseleko ayikhulumile wangazenza. Manje uthi nguFix ngikholelwa ukuthi umamkhulu lo Bhiyozela number 5 kule promo futhi ithe umamkhulu ukufika kuka number 5 engakujabulela, akashongo ukuthi usefikile. Lana-ke sengiphendula lona-ke, yawizwa umamkhulu ukuthi ukhala ngani? Ukhala ngezinto okufanele ukuthi zilungiswe uMseleko, ezilungise ziqondene naye ngokwezithembiso zabo. Akwazi ukuthi umamkhulu uthi mawusho njalo ukufika ka number 5 ukubona kuzoba i-revenge noma kuzosebenzela yena. Ukufika ka number 5 angeke kushintshe into uMseleko ayiyona noma yini ngoba nabo uMakhomalo noMaNgwabe bakhona. Umamkhulu-ke yini lento ayibonayo kuye noma yena uMseleko akakwazi ukuhlukanisa yena ku-TV show yakhe ukuthi umamkhulu ubani phakathi kaMayini noMacele. Uyibukisise lento. Umamkhulu uze uyikhuluma lento ngoba uyayibona ukuthi yini engathi kunezinto azenza ukuthi zifane ngqo phakathi kwakhe noMayini. Kungey'nkulumo ezivelayo kuma-meetings abo la sibona khona ukuthi hayibo, shuthi la bekufanele ukuthi kukhulunywe uMacele noMayini because nabo umamkhulu. Uma uMseleko enza izinto ezi-wrong efuna ukuxolisa, fanele abizele uMacele noMayini eceleni ngokuhlukana. Besale uMakhomalo noMaNgwabe ngasesethi kanti indaba yaMaNgwabe ithini? Ila sesibuka khona ukuthi wayiwe uMseleko engayisheshisi imishado yoMaNgwabe ukuze hlampe la makhosikazi amadala ebathathe njengamakhosikazi nabo emzumbe sengixuba izinto. Kodwa ngiphendula lo othi-ke phela umamkhulu ujabulela ukuthi ayikho ipain ezofilwa uMayini ezojabulisa umamkhulu, yenelise imizwa kamamkhulu, ilungise izinto ezi-wrong ezenziwe uMseleko kumamkhulu. Kodwa uMseleko ethatha lezi zinto esho umamkhulu kuye azenze zilunge, ngeke abe nayo umamkhulu inhliziyo efuna ukuziphindiselela if usho njalo eziviwa because mawuzothi umamkhulu ujabule ngoba bezolayeka, ubani olayeka kakhulu ngoba umamkhulu uzophinde esho ukuthi ngashada, bashada kwenzeka ukuthi umamkhulu bemenzele iphathi. Njalo ngibalela lo okhuluma nge-revenge. Umamkhulu bemenzele iphathi esikhundleni sokuthi ebonke wavele wabhodla kwi-surprise party, wabatshela ngqo phakathi kwabantu ukuthi ukufika kwenu akushintshanga lutho, kwase kwacima abantu ababonga yena. Masuthi-ke lokho
kuzolungiswa ukuthi ku-edeke enye inamba, ngoba uku-edeka kwenye inamba ku-ede ezinye iy'nkulumo. Ziphi iy'nkulumo? Athi umamkhulu uma ehlele esiphakha ey'pholele uvele egijinyelwe ney'ndaba. Mase kukhona unamba 5 kuzoshintshana. Umayeni okwakho ukuphatheka kabi angeke kulungise into umamkhulu athi lena ngithenjiswe yona yangenziwa umseleko. Ukuthi-ke masibuka le show sinezinto esiy'bamba ngendlela engafani. Ithini-ke lento sengiyigoqa? I-list yezinto eziwu-10 umamkhulu akhala ngazo umseleko angazenzile. Angeke ukufika kwanamba 5 okuzokhalisa umayeni ulungise le list yezinto eziwu-10. Kule video-ke siyaxoxa, iphelele lapho. Abe-TV bazobuya mase bebuya ngoJanuwari sobe sesibona futhi ukuthi basikhohlisa bathini. Kodwa mawungaze unake isizini nesizini from season 5 to season 7 uMacele nomamkhulu, uMacele nobaba uMseleko bakhuluma into eyodwa. uMacele o-ready ukuthi unamba 5 eze aphinde angabi ready. uMacele ocomplaina ngey'dingo zakhe mase siyibuza ukuthi iy'dingo zakhe zibaluleke zisemuva, unamba 5 ubalulekile. Because now uMacele ushiya iy'dingo zakhe emuva agijimela ukuthi akulungiswe indaba kanamba 5. Uma ngabe nomayeni itheni into yabo, aphinde futhi uMacele athi mina ngizibeke emuva. From season 5 to season 7 mawubukisisa uMacele uba confused ukuthi ufuna kulungiswa iy'dingo zakhe noma usaphotha i-vision kababa uMseleko. Ngesikhathi kukhona omunye unkosikazi-ke la ocishwe aphathwe njengoMacele ngokwezenzo, ongayingeni-ke lento yila baseleka khona kakhulu. Ngoba phela yingakho obuka i-TV esebona sengathi lana kuMacele usethole into azoyisebenzisa ukuze umayeni ezise ubuhlungu. Yini-ke eyenziwe umayeni kuMacele? Yiziphi izethembiso umayeni azenzile kuMacele? Azikho. Ukuthi wafika washada no-husband wakhe, and leyo nto uMacele ethanda engathandi beyizokwenzeka. Yena kodwa ukuze azizwe right ngale nto eyenzekile uzosho ukuthi iy'ngane eziwu-20. Kodwa kule y'ngane eziwu-20 besikhona enye, ikhona futhi namanje. Manje kuyafana-ke, mina ngibuza ukuthi manithi ujabulela ukuthi bazolayeka. Kulayeka bani kwi-list yezinto eziwu-10 ezingalungisiwe ayishiye ngemuva athi-ke akeze unamba 5? Kulayeka umayeni uma kulayeka uMacele? Ayisithembu kayisiyenye into, kodwa ngikhuluma nge-TV show nawe ungayithathi-ke ngemizwa ezoba personal masiba kuhlungu kuwe, ngoba mina ngixoxa into evele ku-TV show. Sibonge isikhathi, ngibonge support. Bye bye.